Jesu. Ngibingelele ngoba bonke abakhona ngaphakathi kanye nabasivakashele omama nabantu abasha. Wonke umuntu okhona nje ngaphakathi la egameni lika Jesu Kristu. Siyabonga uNkulunkulu ngoba uhlale sivulele iminyango ukuthi sikwazi ukuhlangana. Akasihlanganiseli futhi ize. Mina ke ngoba uNgqoko olapha kwaMbiza. Ngiyakholwa ukuthi Jesu wakhulisa impilo yami namanje usayisindisa futhi. Indaba yokholwa ayipheli. Iyaqala iqhubeka. Kusho ukuthi kuba into eqhubekayo 24 hours. Ngisho lento ukuthi kungenzeka kuse ungasakhona. Ufuna ukuhlala umbonga njalo uNkulunkulu. Ulibiza igama lika Jesu njalo ngoba kungenzeka kuse ungasakhona. Bekhona la ucebise khona. Siyabonga uNkulunkulu ukuthi sisamile, asimile ngamandla ethu. Ngokholwa egazini lika Jesu. uNkulunkulu siyambonga nje uNkulunkulu nazi izinto zonke sesikhulunyiwe. Ziyakhomba ukuthi inkosi yethu ibingaqali ukuphila. Amen. Amen. uJesu akamusha. Ubamusha empilweni uMsulumungu. Hallelujah. Hallelujah. Umsebenzi wawenza. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngalokho. Ukuthi akavezanga waqhamuka. Amen. Ngisacela ukuthi nje ngoba angizoba mfushane kakhulu. Leli lesike silifunda. Elilapha kuJohane. Ngicela ungifundele mzalwane wami ngokaJohane 19 verse lika 28. Bese ngihlala phansi. uNkulunkulu sekhulumile kakhulu kule ndawo. Phela sifanele ukuthi athathe inqumo lona loyo. What ngokaJohane 19 iverse lika 28. Emva kwalokho uJesu ekwazi ukuthi konke sekuphelelisiwe ukuba umbhalo ugcwaliseke wathi ngomile. Amen. Amen. Indaba kaJesu umoya ubheka kule ndawana iqale ukuthi athweswe icala. Umuntu ufuna ukubala athweswe icala. Bese yaboshwa. Isiqhamuka ijudgment ukuthi nenkosi yethu ke uJesu idlulile leso simo esasho umntwana kaNkulunkulu udlule ezimeni zonke. Zonke nje ongasicabanga. Mina ngihleli phansi nje lento ngelayo kwenzelwe ukuthi kwenzelwe thina. Wonke lo msebenzi wawenzelwa mina. uJesu wathatha impilo yakhe. uJesu lithi izwi lenkosi ekwazi konke. Ubambe lokho ukuthi ekwazi konke. Ngoba uJesu bengaqala ukuba khona. Umntwana kaNkulunkulu oqalile uvezile ukuthi uJesu ubekhona. Ngoba ulandela indaba bethi asenze abantu ngomhlaba ubekhona uJesu. Amen. Ungezwe abantu bethi uJesu ufikile nje. Abantu abangakholwa bathi mhlawumbe ugcinile namhlanje ukuthi umbize ngomprofeti nje. Ubekhona. Lithi iBhayibheli ekwazi konke. Esashilo haleluya. Uvele konke kwamehlela. Lize lithi izwi lenkosi umprieste onjengaye usifanele. Amen. Umprieste ongenabala. Mode icala lika Jesu libe khona ngoba icala kufanele libe khona ubekwa lo. Bese liyathethwa. Kodwa futhi mawubheka kona konke akukho la kutholakala khona athi ngike ngalenza iphutha. Amen. Abantu abathe wenze iphutha. Amen. Ngoba bengamfuni empilweni yabo abantu. Amen. Amen. Lithi lokho
ekwazi konke Yeah. wasethi sekuphelelisiwe. Yeah. Into mayiphelelisiwe-ke kusho ukuthi ayisewo umhafu, iseyiphelele. Impilo nje yomuntu sokuthi amemukele uJesu. Njengoba kushunyayelwa nje zonke izinsuku uthiwa nangu uJesu uyaphilisa. Ufuna uzomukeliswa umsebenzi usuphelelisiwe. Sekuphelele. Akusadingi ukuthi uciciyele uphinde ufake okwakho. Uphinde ufake uthi ake ngizame kanje. Esasho uNtwana kaNkulunkulu babeka izinto abantu ngoba usho abafuni umsebenzi ophelelisiwe. Babeka mhlawumbe intwana ethile abazokhuleka kuyona. Kodwa futhi manje uchaza ukuthi umsebenzi abawuvuma abakawuvuma usungabawuvuma ukuthi uphelelisiwe. Njengoba abashumayeli beshumayela bethi nangu uJesu umukela ukupheleliswa. Ekwazi konke wathi kuphelelisiwe wasethi ngumile. Oma kaJesu ngibona omelele. Akushumayela uJesu umamukele uzwe impilo yakho unayo egameni likaJesu. Siyabonga uNkulunkulu ngomsebenzi asenzela wona. Kunomhlabelele ke ngolilalele kakhulu. Engayijwayeza lemhlabelele omunye umzala lokhona la endlini. Uthi 2000 years ago. Kodwa mina kade ngibukeza ukuthi akusewo sekuze kwanezezele. Sesithi 2025 years ago. Lesigameko senzekile. Kodwa sisaphila. Asichitiyele. Wayibona imithetho eminingi iyachitiyelwa la ezweni. Sekuyashintsha. Usemu kanjalo noma kuqhamuka ihlakaniphi kusami kanjalo uJesu useyinkosi. Akachitiyelwe. Uphelelisiwe. Uphela nje ukuthi sekufanele kube yimina nawe engithatha isinqumo. Sokuthi ngimkhole. Ukuze ngiphume kulona lonke lolutawo abantwana baNkulunkulu abakhuluma ngalo. Ukucabanga mhlawumbe khona okunye okungakusiza. UJesu kuphela. Ephelelisiwe. Udinga nje impilo yami ukuthi ngimvulele enhlizweni yami, nawe umvulele enhlizweni yami. Ngiyabonga.